Committing suicide. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu nje. Sengaze ngicommit suicide ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngicommit suicide ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life ngenxa yokuthanda umuntu. Makumele siyeke, kumele siyeke, makumele siphushe, kumele siphushe, ngingiloluthando. Hawu mfana kagogo, usubuyile mntana mntana. Hayi, sengibuyile. Hey, Sengibuyile, Gogre. Alright kodwa. Hayi, ngi-right. Wenzani la? Ngiqhathanisa amasenti la, ngithi ngiyabala, ngifuna ukuthenga ushukela. Ushukela. Ewe, ngifuna sidle nalo liyaphuthu la izolo. Kodwa akakuhlangani, sothi sodla isicukwana. Ah, isicukwane futhi, Gogre. Yebo mntana mntanami. Kunokuthi silale ngendlala, sizodla sona isicukwana. Hayi, kulungile, Gogre. Uthi nami ngihlanganise sona la ngoba indlala engibulela. Usala sawungenzela phela nami. Hayi, kulungile salukazi. Ah, kazi umuntu wokugcina uvasile uthiwa. Hayi, bekezela mntana mntanami, kuyolunga. Sazosebenza mina ngibe nemali. Hayi, uzophumelela mntanami, nami isifiso sami leso. Yeah. Nyamezele nje ndoda. Injalo nje, Gogri. Hayi, nyamezela sana lwami. Buka, nginaso ngisho nanesibuko, Gogri. Oh. Ngibuka zimbuka. Oy, buka endishini uma uhlamba. Hayi, ngizoyibuka Oy, lapho. buka uma sinogeza. Uyacobacobezela khona. Ungafaki phela kakhulu bese uyacwebezela. Eish. Yini? Hayi, ngenzela ukuthi yabo. Ibe right. Mina yonke umuntu uyawaba. Ukwaba kufuneki ngathi awugezanga. Hayi mntana, mntanami, kuzawulunga, nyamezela nje ndoda. Uyasiqeda nesikole, nami sengiyethembele kuwena. Wazise phela njengoba nasetafuleni kungahambi kahle nje, umuntu senje nempilo ingasahambi kahle. Ithemba lami selikuwena. Hayi kodwa ngoba vele sengimatikuletsheni manje. Unyaka wodwa nje lokugcina. Emva kwalokho, hhayi, yimi impumelelo. Kanje. Siyahambisana. Kuyahambisana mntanami. Yeah. Ithemba lami likuwe. Hayi, Nami ngifisa kube kanjalo. Hayi gogo, khululeka. Sekuseduze phambili, sekude emuva. Kunjalo khona. Hayi. Awuthi-ke ngiye khona ngiyoshicilela. Ubhale kahle ke mzukulu. Hayi. Ubhala 3. Semelani! Semelani! Ayibo ingane yakho! Baseshesha kangaka indaba. Ah, ngeke. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Oh, ngingaze ngikhathe okwakho lokho. Ha, khonani-ke la? Hayi bo, uzobona uma sesekhaya. Ha, manje usho ukuthi mina anathi ngihamba nesikhwama esikoleni. Sekulethe vele ngizosaqala manje uphinde ekhaya. No, you have a point, kodwa-ke mhlawumbe khona imamba nje la, kwazi bani. Hayi bo, inyoka awungithembi. Ngingaze ngikhohle, uyazi ekhukheni elincane uma uvula khona into ezofica phakathi. Ifunde ke, ngithembisa. Alright, soyifunda. Sambe. Ha, gogogo. Ya mzukulu. Uyaphela. Abuke kumuhle nje namhlanje, kwenze njani? Siyakhala ngapha, siyahleka ngapha. Kumnandi. Buka. Kuze. Awu lesi sikhwama Ah, nganakho. kumele mangisibuze. Ah, konke kuthiwa ngoyi-check-a la. Hayi bo. Ukuthathe phi khona lokho? Ana, gogo. Anathi lo. Usanathi osima kanjani yena loyo? Hayi gogo, uthi ngifunde nayo incwadi. Ake ngizwe. Thembelani. Yimloya. Ngiyaxolisa uma uzobona sengathi lokhu ngathi izongidumaza lencwadi gogo. Kukuphatha ukuphaphela, trust me, isilungu. Bengingaqondile lokho. Kodwa ngokubona isimo sezimpahla ezigqoka esikoleni, ngibone kungcono ukuthi ngicelele kumama izimpahla zikabhuti wami ayisebenzise esafunda. I hope zizokulingana-ke. Ephaketheni lesikhwama ngifake imali ewu-200. Ngicela uthathe uyothenga incwadi ye-accounting efuneka esikoleni. Ntombi endala. Ya mzukulu. Kuney'ndaba ezinhle la ngale ncwadi. Le lo bhakha lo, kahle kahle siqalela. Lo bhakha lo ngiwunikwe ile ntombazane le u-Anathi engifunda naye esikolweni. Manje le ncwadi kade ngiyifunda ukuthi kunaney'mpahla ngiphe zona la ngenxa yesimo. Umphakathi wonke uyasazi isimo sisala ekhaya. So-ke Mamela. Ungiphe lezi iy'mpahla nayi nale mali ya-200. Uyayikhumbula le ncwadi yesikole ngangithi iyafuneka u-120. Awu, aza kuphe nemali pho. Kunjalo, kwesinye isikhathi gogo abantu uma benobubele. Uthi Ububele. sekufunda ndawonye kodwa nakhona okungale. Hayi gogo, hayi. Akukho into kanjalo, umngani nje. Thembela Umngani, ngimdala. hayi khululeka ntombi endala, umngani wesikole lo, umngani nje wasesikoleni. Kodwa yazi bengicabanga gogo ukuthi ngithenga ugesi ngoshintshi ngoba incwadi imi-120 futhi kuyobe u-R80. Kanti vele Awuphuthuma kunomsebenzi ngemfana. wesikole omubi engifuna ukuwuphuthuma. Futhi make mfana ngaze kuhle uyothenga ugesi. Hayi, ake nginyakaze, senginanobhakho omusha manje. Hayi siyakubongela. Aha. Kahle kahle ngoba Phuthumisa ke mfana wami phuthumisa. Ngabe uyagigisa. Yabo ngijabule kanjani. Siyenza isikhathi ukuthi ngitikize ngiqede umatikiletsheni. Okay. Phuthume. Hayi bengeke balo. Bengeke balo. Kodwa soncenga sofika ekhaya. Hayi sungisizile. Hayi khululeke mfethu. Ingxenye yempilo. Gogo! Gogo! Vela kuphi? Kanjani? Yini? Ah, kodwa Nkosi. Kwenza gogo. Angithethela baba. Amanzi, amanzi. Ngivelelwa yini? Nawu mhlolo. Oh. Ay ngibeke embhedeni. Ngisize. Ambambe ngalo baba. Ambambe ngalo. Ambambe ngalo. Awu. Oh. Gogre. Uzoba right kodwa. Uzokwazi ukuyodayisa namhlanje. Hayi mzukulu. Aha. Hayi mntana mntana mkhulu namhlanje. Hayi, ngeke ngikwazi ukuya esikoleni uma usho njalo. Hayi. Iya esikoleni. Aha. Iyabhalwa. Kodwa umuntu awuphilile kahle ngeke ngikwazi ukuhamba ngikushiye kulesi simo kanti futhi ngimele. Awuhlale la phansi. Awuhlale la phansi. Ngifuna ukukuxwayisa ngale ntombazana. Uyabona lento eyenzekile? Iyisayini engeyinhle. Gogo ngabe Isho kukhulu. ngabe ntombendalo ublame uAnathi nilokho kwenzekile izolo. Angisho mntana mntana ngiblame Anathi. Kodwa lento eyenzekile ayinhle neze. Ebezama ukusiza yena. Ebengazi ukuthi ngizogcina sengiphelele lapha sengize ngilimala nje kwasengilimele. Thembelani. Anathi, cela ucuphe la. Sanibona gogo. Yebo ntombi. Yebo. Hawu Thembelani, wangagqoka awuyini esikoleni namhlanje? Ah, ngiphumelele yabo nje ungibona ngilimele nogogo uthi uyagula. Ngeke ngikwazi esikoleni namhlanje Anathi. Hawu ulinyazwe yini vele ngalweni? Yazi bengithi ngizojela nokusiza zikulinganile yini? Ngiyakukholwa ngibanjwa amaphara izolo ngiye egarage. Hayibo akulingamazanga nje kakhulu. Ah, ngilimale kancane scratch nje singatheni lesi Anathi. Kodwa yazi angingakubambezeli. Ngiyabonga kakhulu ngey'mpahla. Wena hamba esikoleni mina vele ngeke ngikwazi ukuya ngoba uyasibona isimo engibhekene naso. Ngaze ngaphoxeka. Engathi ngaba right ugogo bengithi ngizotsho khona ukuthi impahla zikulinganile yini. Hayi ubala ngeke ngikukhiphe kubeka la mnyango. Ngiyangithembisa ukuthi kusasa uzoza esikoleni. Hayi definitely kusasa ngizoza esikoleni ubala. And awukwazi phela ukulova kusasa kufanele silokugcina njalo. Isivivinyo sokugcina. Hayi okay. Hey, uthi ngingabe ngisaba ke lezimo kakhulu. Alright. Ngizokubona. Hayi, uhambe kahle. Cela ufike ungibike esikoleni kube yikho ukuthi ngilimele. Alright. Okay. Koko. Vuka. Vuka sodla amaphilisi manje. Sengiwaphuzile. Cha, koko nje uyazi amaphilisi siwadla kathathu ngosuku. Yabo nje basiwadla manje sazophinde siwadle nje futhi asidleni la. Hawu, kodwa Uzokwazi ukudla amaphilisi. Awungishilo ngiwaphuzile amaphilisi. Gogo, woza udla amaphilisi Nkosi yami yazi. Woza udla nali parish udla amaphilisi. Seko uzosuwadlela imini sesizowadla mase silala. Lawo washoyo wasekuseni. Vuka phela gogo. Cela uvuke. Yini? Vuka uzodla iparishi udle namaphilisi. Bese ngiwaphuzile amaphilisi. Cha phela thi gogo uyazi amaphilisi la maphilisi adliwa kathathu washo njalo udokotela wakho. Njengamanje usawadle kanye futhi uyakhwehlela. Usuzowadlela imini-ke manje bese uzowadla phela mase silala. Yabona. Lana siqale nali parish. Uthi ukubamba amandla. Hey. Ngenza kusho wena. Kufanele noshukela la kumnandi kuyadleka. Vuka impela, vuka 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 vuka. Vuka impela nje. Nanaki isilonda. Hey, hey. Ah. Hlala kahle. Asidleni ke manje. Inkani ayifuneki. Abantu be-BP bayahlupha mntana, awudle lapha. Hayi kodwa nawe uyahlupha. Awudle ukhohlwa abantu abahluphako. Mane yawazi amaphilisi. Hayi inkinga kanjani? Cela uphuze namanzi ngathi nokukhwehlela amanzi sekuqinisa kakhulu ke manje. Phuza amanzi kancane. Adleni. Hey. There you go. Kwasha ingane zabelungu. Ngiyakhumbula usasebenza kwamlungu kuthiwa there you go. Shango there you go. Kube ingane ngaba ngithi ngingathusi inana. Hey. Manje umdala ngizothi there you go. Asengilungile. Sulungile ama hawu sashaye kabili kathathu nje go three. Ngeke ngirobha. Kumele amaphilisi wadle unamandla. Iza ngenzele wena. Iza. Hey. Yeah. Awona bekuthiwa ingane encane ngabe ngithi yip yip hooray. Manje lutho. Yina nazo ke nazo ke. Ngiyabonga mzukulu. Yokugcina nazo ke. Kulungile, kulungile. Okay. Sidle na amaphilisi akho. Oh yeah. Oh yeah. Wathi waqala ngala. Ngami ngami ngawe. Namba. Qeda-ke. Bahlupha abantu be-BP abazwani nokudla. Mase ngigula la. Mase ngigula la. Eliphumile-ke nelanga. Ngibambela ke mfana ujele. Okay. Ngicela gogo ungilalele manje wathi ulele nkosi yami. Ngibuyisele kahle la. Ngathi ungabuyela nje ulale kahle. Ngendlela e-right la. Ungalimali. Awuzwake, awuzwake. Awudonsa umcamelo nje. Kancane. Ngide ngasekhaya. Okay. Oh. Nazo. Ngiyaphila, kunjani? Sisana ba. Alright. Sesenjani isalukazi wami tshela? Ah, uyalulama phela. Yilokho engingakusho, ngicela la. Yilokho engingakusho njengathini. Akhululeke uzoba kahle. Hawu, ngikuphathela nawe ukudla. Awu, Nkosi yami. Yazi besingekho phela isidingo. Bathi nje ekhaya uletha ukudla okuyisibiliboco okuhle njengawe kanje. Akhululeke. Phuma ezandleni zihlobo. Ah, ngiyabonga Nkosi yami, yazi ngiyabonga, izandla idlula ikhanda. Hawu, siselapho nje. Yeah. Kusasa uzoza yini esikoleni phela iphepha lokugcina? Eish. Leyo ndawana. Yabo nje usalukazi sigula sikanje, ish, kunzima ukuthi ngingakwazi ukuphumelela ngiye esikoleni because uthi uphelele namandla akudleki. Awungitshele, kanti yini ngempela ephethe ugogo? Eh, yilokhu kuthiwa amalonda. Ah, yazi ngiyacabanga ukuthi lapha ekhaya khona umuntu ongamsiza ugogo amalonda. Hey, cha, ngathi nohlonzeke leyo ke indaba, ngathi ngabe usizo olukhulu lolo. Wathi ngabe ngisapholisa amasel ngiyobheka ngizobuya nawe. Oh, hayi. Nami awuthi ke ngibambe la. Alright, ngiyabuya manje. Okay. Sengibuyile. Ha, sihambe wabuya. Ya. Mhlawumbe ngisathi ngicosha cosha lana ulwazi, izinto engizoyibhala kusasa phela kulela phepha obukhuluma ngalo. Kwangcono ngingafica ufuna ngoba nami sengiphethe lapha. Oh, nanku-ke lo muthi. Ufake uwucwilise emanzini. Noma siyamphuzisa uma sewuthambile. Okay, ngizokwenza njalo mngani wami, kodwa-ke ake siqhubeke la siyibambe la incwadi. Ya mfethu, usufunde uchapter ba? Kade ngisadila no-chapter 1 kodwa nje khonto encane engigcinile khona. Akhululeke, chapter 1 ngizozama ukukusummarizela. Mina mfethu yazi ngididwa chapter 3, angikwazi uyazi ukuthi kumele ngikuchaze ngokuthini. And ngisho ama-question akhona uma engaphuma. Angangiginqa. Ngakudida. Hhayi-ke shuthi sinezinto ey'common, ngazi u-3 wazi u-1, siya-exchange. Kokri, cela uvuke uze la. Lo muthi lo uzokwenza amalonda ebe ngcono. Awu. Njalo, njalo into eyiselayo. Uphuze la ntombi endala, please. Ngiphuzele la. Kancane. Amalonda azoba right-ke manje. Nazo-ke. Okay, ukudla kwakho ngizokushiya la. Ngizokushiya la ukudla kwakho. Ukuthi uzokwazi ukudla amaphilisi. Namaphilisi ngizowashiya la eduze. Cela ukuqikelela ukuvuka udle la maphilisi lawa nokudla. Ungibozele ukudla kwakho. Ngizokwenza njalo. Mina sengihambeke manje. Sengiyobabona-ke. Le kongqondo esikoleni. Ngiyotapa ulwazi. Hayi, Usuyahamba nje mfana. sengiyabaleka. Awuhlale phansi kancane. Oh, Nantu udaba. okay. Ukufasa kancane lapho. Ngicela ukukunika nanti ibhengela lami. Okay. Elani bhangela odagogo? Ibhengela leli liza kunika inhlanhla mntanami. Ngempela gogo? Ubhale kahle. Ngilekelele, ngilekelele. Ngilekelele. Ngempela? Ngifuna libe kuwe. Ngifuna ligqoke kuwena leli bhengela. Liyasebenza. Lizokusiza kakhulu. Kwivivinyo zakho mntanami. Ungincede. Ungalikhumuli. Yeah, ngizokwenza njalo. Ungalilahli. Hey. Ubhale kakuhle mntanami. Yeah, gogo. Singahamba ke mfana. Vele sengilisa. Esikoleni. Phuthuma. Suqinisile lapho gogo. Awuthi-ke ngihambe. Hayi usmall water nje beyabele lula lapha phepha lela. Wena ubhala kanjani? Ah, ngibelile kakhulu lapha phasile. And ngisho ukuthi 90% nginawo. Ah uyazethemba hey. Eh, ngiyazithemba mos. Yonke le nto esifundisa liphumile lapha nje. Hayi yona iphumile. Kodwa yazini nginesiguli esilapha endlini yabo ngisafuna ukubamba imashi ngisheshe. Hayibo, manje ushiya abantu pho. Ngizoshiya wena. Hawu. Hawu. Eh, awukwazi phela ukungishiya la ngihambe ngedwa hawu. Hawu. Awukwazi phela ukungishiya ngedwa la. Hayibo. Hawu. Hayi. Hayi. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu nje. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose Ukwenza njani? Unakele endlini, ngicela ukuthi ungangeni. Ngicela ungangeni endlini mkhulu. Kanjani manje? Ngicela ungangeni endlini. Ima, Thembelani, ima. Kwenze njani? Ima, ngicela ungangeni. Uphi ugogo? Uphi ugogo? Ugogo akasekho. Akasekho ugogo Thembelani. Yiwo lo nyaka. Phansi kombhede, phansi kombhede. Ithini le nto le? Phansi kombhede. Uzombhede kubulala ugogo. Manje amabhansi phansi kombhede angizothi. Hayibo. Hayibo. Ngiyaphupha yini? Okay. Ha. Kwenzakalani la? Hayibo. Aha. Thini le ncwadi? Thembelani mfana wami, uma uthola le ncwadi ngiyobe ngingasekho. Kodwa ngifisa wazi ukuthi ngiyakuthanda mntanami. Futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Ngicela uthathe le mali uqhube izifundo zakho. Phambilini uke wangibuza ngomama wakho, ngakutshela ukuthi washona ekubeletha. Lokho kwakungesilo iqiniso mfana wami. Mina angibatholanga abantwana, kodwa kwenzeka langalimbe uma ngivula umnyango ekuseni ngabona usana lugoqiwe. Eceleni kwayo kwakukhona lesi sithombe. Mntanami, kwakunguwe. Ngakuthatha ngakukhulisa, ngakunika igama elithi unguThembelani. Bengihlezi ngikukhulekela mfana wami ukuthi ngelinye ilanga ubuye umthole lo muntu owakushiya khona lana, nawe uzokwazi ngemvelaphi yakho. Ngikufisela konke okuhle mfana wami, futhi ngiyathembisa ngiyohlezi nginawe. MaSibiya. Ngizoyithini-ke? Imali, isithombe, incwadi, gogo akekho. Yo. Okay. All right. Okay. Ah. Okay. Athi ngivele ngiyibale le mali le. Hey. Mali ngaka. Ugogo sehlupheke kangaka. Ugogo unemali. Ayibekile nje. I-blocks. Two blocks. Hey. Gogo. Ubeke imali engaka. Three blocks. Four blocks. Five blocks. Six blocks. Yes. Seven. Eight. Nine. Iy'nkinga zesikole gogo usevele wayihlambulula zonke ngale mali. Kumele ngenze isiqinisekiso sokuthi ngiyayifeza iy'thembiso zakhe. Wayeshilo ukuthi ufuna ngifunde ngiqede. Ngale mali funda ngingisele. Nawe gogo lapho ukhona ngeke ngikubone. Ngizoyibeka ngize ngiyorejista thola isikole. Angeze ukuthatha ngisho isenti le mali. Ngibona umqondo ophusile engawenza lokho. Nje isikhwama lesi naso sibheke kahle. Gogo, wazi ufihla imali engaka. Khona la endlini. Ngibona konke. Ngizokutholela ubani wema? Yonke leminyaka ngihluphekile. Ukhona. Ah, ngazi noma ngikhale noma ngijabule. Nkosi yami. Kungani kube nje kumina? Shona ugogo. Thola ukuthi noma mhlawumbe uyaphila nje lapha khona. Into enginayo isithombe nje kuphela. Nencwadi. Ngizoqala ngaphi? Nkosi yami. Akasashiya ngisho inamba yakhe noma ikheli engizokwazi ukumthola ngalo. Kahle kahle nginolwazi kodwa ngikwazi ukulisebenzisa ngoba lincane. Baqinisile uma bethi umvoti uyakhala izulu kalini. Cha, Thembeka. Cha, soba right. Nami usucabanga kakhulu uzoba right. Cha, soba right. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Uhambe kahle baby. Sami. Yeah. Hey mfethu, abangisolo namhlanje. Yeah, uhambe kahle kodwa ke ke kukho konke nje. Hey, ngihambe kahle ngaphela ngifakile Phela. nesibili. Yeah. Manje Bekunolayini laphana. Kodwa ngoba ifakekile it's fine. Kufana. Manje mina ngempela ubona kumqondo omuhle nje ukuthi ungayi kofunda nakana nemisebenzi. Yeah, ngizoqala ngifunde phela ngifuna ukuraise imali ye-registration nje nami. Hey, leyo ndawo ke nami ngiyibongela ugogo. Yazi umuntu wesifazane. Ah, unesibindi. Yo, nikwazi ukufihla imali engaka. Simbokodo phela thina usukhohliwe yini? Hayi, you can say that again. Hayi ngeke. Hayi. Yabo nje baby ngiyakutshela. Uzofunda kahle, sibe sazoba right. Sawusuka la kulama shacks lawa, uhamba emoto right, sihlale Double emhlaba. story. Mhlawumbe ngekusebenza ngisho ukusebenza. Double story baba. Usho kanje, mama ngeke hlale kulo mkhukhu lo. Ne, vele ngesihlale kuwona futhi mina I want to be a trophy wife. You will be. Khululeka wena phela, uphethe mina manje. Ubala lolo. Ngabe yonke into ihamba kahle kodwa lapho ke Eish, ukuze ukholeke yazi. kwenzakalani? Thanda. Kulo msebenzi bengingafaka kona i-CV kuthiwa badinga u-10K. 10,000. For ukukwazi ukuze ngikwazi ukuwuthola lo msebenzi and ngiyawudinga. Uyawudinga. Awuzame ukuhlanganisa baby. Uma ukuthi khona inkinga ekhona then bese ungitshela ukuthi ukuhlanganise kanjani, yabona? Yazi ukuthini, kuzomele ngihambe ngiye ekhaya ngifike ngikhulume nobaba noma ngibone ukuthi bona bazongithini. Okay, that is fair. Ngizokubona. All right, usazobuya vele? Yeah, phela kuzomele ngibuyisele. Angisatholi nane haki, Ah, mase ngibuya. nane kisi. Bye bye. All right. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. lose my life. Then I then commit suicide. Then I then lose my life. Sengaze ngicommit suicide. Ngiphuthume mntana, ngiphuthume. Kamba ka. Yini manje? Iyashoda le mali, ngisano-2000 kuphela and kuthiwa kumele ngilethe kusasa. Sho nje manje ngishoda ngemali engango 1000. Kwaze kwanzima ke sona sami. Sana sami ngiyakucela. Cela ini? Yazi ukuthi le ngizokucela kona kukhulu, kodwa ngiyakucela futhi ngiyathembisa ngizokwenza into e-right. Yazi lokho ngaqalisana nawe ngiyaqala ukukhipha utshani before ngikhuluma. Sithanda sami lalela. Uyakhumbula ukuthi mina kumele ngiregister next week. Sana sami ngiyakucela ngizoyibuyisa, ngicela ungiboleke lo 8000. And yiyo le mali enginayo ayikho enye. Sana sami, okay, yabona kungcono register noma nge-second semester ngiyakucela. Noma-ke uma ngike ngaqala nje ukuphola ngizokubuyisela imali yakho ngiyathembisa ngiyathembisa. Akusikuthi angikuthembi baby. Inkinga abantu bayakhohlwa. Ngeke ngize ngikhohlwe wena sisuka kude nawe angikwazi ukukhohlwa wena manje ngiyakucela. Ngisho buka awusangithembi yini? Okay, ngihamba ngoyilanda. Ngasanda sami. Ngihamba ngoyilanda baby. Bengazi ukuthi ngeke ungilahle sika lami. Sambe. Lethu inkosi. Higher. Then I then commit suicide. Then I then lose my life. And sana sami ngiyakuthembisa yabo wanginanento ngemali lo mkhukhu uzoyeka ukuhlala khona. Sithenga umuzi omusha omkhulu phela sobe sesi-afforda ngizobe sengisebenza futhi nami. Ngisahlala la. Sikwazi nokuthi siyofunda sobabili nje sosikhethela lesikole sifunda kusona. Ngaze ngithande lelo phupho. Ah phela angifuni ukuthi uthathwe abantu, ngifuna ukufunda nawe nje. Ngaze siqedile nesikole. Yini nje kumele siyiluze. Ayikho. Ngithanda uma sindawo. Thembelani! Thembelani! Vula, vula lana. Yazi ukhona ukuthi ngenze kwenzeka lento. Ngithola umsebenzi. Namhlanje baby. Unamanga wena. Ngiqinisile buka ngikuthole asezophezeka amaphupho ethu. Ngiyakutshela ngaze ngajabula. Ah, siyaphuma mkhukhulu baby. Siyaphuma ke manje. Siyaphuma sesizothenga indlu enkulu. Siyaphuma mkhukhulu baby. So Hello Anathi. Unjani? Yeah, eish angikho right. Emuva nje awusakhulumi nami. Angithi uyazi nje ukuthi uma abantu uma besuke be-off bayakhathala so nami ngisuke ngikhathele nje njengabanye. Ukhuluma ngani? Ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje? Eyi lalela mfethu Thembelani, khona indlu engiyitholile la so ngicela sibonane ntambama. Indlu. Uthenge indlu. Hawu, what? Uthenge indlu. Yes, washo wathi siyaphuma la Hawu madoda. Thembelani. Thembelani. Ubambulu wami. Awe mama we ma. Utshotshela yini kangaka? My love, take a hug. Oh, oh. Kwenzakalani? Wenze njani manje baby? Hayi, nami ngimangaza wena. Kiss. Yani. Wenze njani baby? Alright. Yani mtha. Baby nje uthenge indlu, siyahamba, siyohlala. Lalela-ke, oh. Bambe lapho. Le ndlu ngizwile ukuthi ngithene efonini ngithenge indlu. Hayi si. Hayi sithenge indlu. Yebo. Usho ukuthi le wathi wena uzongikhipha la. Ngakunika imali yami. Engayishilo lokho kwami ushonile. Ngisiza wena. Futhi ngabe ngifundile mina. True wena angifundile. Lapho-ke uzoyibamba lapho. Usukhohliwe izinto ebengikwenzela zona. Usukhohliwe. Ngicelile. Iso ngeso. Ngicelile. Wangisiza, ngakusiza. Wawufostwe kwa. Wawufostwe kwa uthi ungisize. Nawe wangafosiwe umuntu ukuthi ungisize. Wangicela wena. Ungicela imali yami. Ukuba ungathanda ukuthi unginike. Hawu. Baby, nawe uyazi ukuthi udlame angizwani nala ngithi. Ngiyacela baby. Iy'thembiso esesizenzile yiningi kakhulu ukuthi singavele siyidedele nje phansi kalula kanjalo. Themba lami ungayenzi khona. Ngiyacela. Ubani lokufonela manje? Sithanda sami. Yes, my love, ngiyaphila. Ngizoba lapho in 30 minutes. Hayi bo, ngakuthola ngakubeletha. Yini lenzeka? Ngiyakuthanda-ke nami Thobela. Sale kahle. Ngiyakukhumbula. Bye. Ya, ubusakhuluma. Mama. Cela uhlale phansi. Sikhulumisane. Ngayo yonke lento ngiyabona lokho okwenzakile. Fanele ukuthi akwenzakalanga. Ubuyidakele nje baby nami bengidakiwe nje mase siyaphila manje. Thembelani, Thembelani, vuka. Baby, uzonginika uthando lakho? Ngabonga kakhulu. Wangihlanganisile kuphelile. Baby, baby. Ane Ngidedele. Angikwazi ukuthi ngiqhubeke nawe. Sihluphekile. Anathi. Fuck. Anathi ungayizi le. Cela ubuye. Bekucela. Le mali noma ungayithatha yonke, vele kube eyakho. Angisayifuni Anathi. Anathi angisayifuni le mali. Ozoyithatha manje. Uhambe nayo. Ngifuna wena mina. Cela ubuye. Buya mama. Angeke odlala ngamadoda Engingawazi nje. Sisuka kude mina nawe. Anathi. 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 Ha unamanga lo. Unamanga siyahamba semzini wethu. Lo. Unamanga lo man. Fuck. Hey, man. Anathi. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu nje. Sengaze ngicommit suicide. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Makumele siyeke, kumele siyeke. Makumele siphushe, kumele siphushe. King loluthando. Ngiyasola ukuthi wangidlisa intando. Ngiyafisa ubatshele kini. Awusoze waphuma kimi. Ungenza ngizibuze imibuzo. Ngigcine ngatholi nenzuzo. Darling. Weneli, wenela, waneliswa yimi ufuna ngithathe intambo ngibeke kimi le nto ngizoyenza-ke ngoba idala amaphutha akho bengihlale ngizibuza ukuthi why abantu besilingisa kangaka uthando mese thola mina alivuma ukuthi ishabalale kanjalo yeah nalesi sihlahla ngihlale ngisibuka njalo imicabango ngathi izophelela lapha ya ukuthi ngathi na Simningi iminyaka nginawe. Awuhlale la phansi. Ngifuna ukukuxwayisa ngale ntombazana. Uyabona lento eyenzekile? Iyisayini engeyinhle. Gogo ngabe Isho kukhulu. Ngihamba. Ngihamba. Okay, ngihamba. Ngihamba. Ngihamba ngiyokumkami. Mina. Sek. Ngihamba. Shit. Ngibhedela. Ngihamba. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngicommit suicide. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Makumele siyeke, kumele siyeke. Makumele siphushe, kumele siphushe. Ngingiloluthando, ngiyasola ukuthi wangidlisa intando. Ngiyafisa ubatshele kini, awusoze waphuma kimi. Ungeza ngisibuze imibuzo. Sakude futhi nje uyokuthola esibili. Omuhle. Sakudinga nje bakuthole yena. Ayikho leyo. Umuntu usahambe ekhefuzela nje ngagcina nje ukuba yimina. Sazolamanisa nje mama. We hayi kudala kabi nje. Angisayifuni lento. Uphuma insizwa enhle kabi. Siyalunga. Awusuke nje endleleni yethu. Wenzani? Wenzani? Uhamba ufana nenhlanye aphula le mali yakho. Hayi mama. Ukuthi ahlanya phela kuhle kuyena umuntu lo Nginandaba nalokho. Hayi umuntu. Cha, uzongicasula nakho. Asambe futhi ungihanjelane nenhlanye. Akufanele ukuthi uthele kulesimo. Awuze. Hayi ngoba ngibone bakhulule ungakhathazeki ngokunika. Awu, hey, iqhawe. Uyaphila mfowethu? Bafo, uright bafo. Ngiyaphila mfowethu. Yini kodwa? Kulindwe yini ekuseni kanje la? Ngilindile. Linde. Linde ithemba lami bafo. Ithemba lakho? Ngiyangibona uhle kanjani. Bafo. Ungabamthemba umuntu wesifazane bafo. Ibhunga elihle kanje madoda. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Bengaze ngicommit suicide. Sithanda sami. Waze wathula bo yini kwenze njani? Wasusuphula kangaka ungazi awukho kanye endlini. Eh. Ngikhathele-ke kodwa-ke nami. Sithandwa sami ngikhuluma nawe yini kwenze njani? Ungakhathazeki kwesithandwa sami. Abazi kangcono bathi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Hey basho njalo. Ubona ngithule nje. Hey. Cabanga indaba lolu hlanya lolu. Iluphi ke manje uhlanya usukhuluma ngayo? Uhlanya lolu. Lolu esahlangana nalo ngalelala. Ucabangani ke pho ngalo? Yazi njengoba umbona ezulazula nje uma kwenzekile mhlawumbe wahlala phasi. Uvela athi ulinde ithemba lakhe. Ithemba lakhe? Kanti ke ncane lokho. Yazi ukuthi utheni? Utheni? Uthe ungabomthemba umuntu wesifazane. Hayibo. Bekusukela lapho kuze kusho njalo. Hayi, ngiyacabanga ukuthi ukhathala ungakunaki lo. Uthi utheni? Njengoba umthemba nje umuntu wesifazane. Hayibo. Bekusuke lapho bethina ongixoxa nje. Besikhuluma nje naye. Wasithi nje umuntu wesifazane ungabomthemba. Then emva kwaloko kwaqala phasi ukuhlanya kwakhe. Kodwa at that moment uyabona ngathi ubesopha. Hey sana sami. Uyasho nawe ukuthi uhlanya. Uhlanya uyalazi likhuluma yonke into leyo ongayicabanga. Ungamnaki. Kanti ke futhi mina sengisizwile isitori sakhe. Story sini leso? Phela kuthiwa ngoba ehlanya. Wababulala bonke abantu bakubo. Unamanga wena. Ngiyakutshela. So nje ngicela ungithembise angifuni ukuzibona ngilahlekelwe wena. Angifuni ngempela. Qinisile? Hambela kude. Yo. Hawu, ngithembise ngithi mina hambela kude kuyena. Cha ngisashocked ukuthi lo muntu lona nje ebukeke elungile nje. Ungami ngisho endleleni ngisho ekukhulumisa, ungami. Hawu. Hey mhlawumbe cishe wabulala kwathina lo. Ngiyakutshela usefuna ukukubamba. Yabo nje ngoba efuna ukuthi ekhuluma into ufuna ukuthi umkholo, ungamlaleli, ungami. Hey wangisiza mama ngihlangana naye njalo ekuseni hayi. Ngiyacela nje ngicela ungithembise ukuthi nje awuzukumlalela. Awulaleli lutho nje. Ngeke mama. Uthi ngisukume ngibeke ngalama zina wasecisha ngibulala nje yodwa. Oh, ingaze ngikhathe okwakho lokho. Ha, khona nike la? Hayi bo, uzobona uma sesekhaya. Ha, manje usho ukuthi mina anathi ngihamba nesikhwama esikoleni. Sekulethe vele ngizosaqala manje uphinde ekhaya. No, you have a point kodwa ke mhlawumbe khona imamba nje la kwazi bani. Hayi bo inyoka awungithembi. Ngingaze ngikhohle, uyazi ekhupheni elincane uma uvula khona into ezokuca phakathi. Ifunde ke ngithembisa. All right, soyifunda. Something. Angikuphathela nawe ukudla. Awu, Nkosi yami. Yazi besingekho phela isidingo. Bathi nje ekhaya uletha ukudla okuyisibili iboco okuhle njengawe kanje. Ah, khulileke. Phuma ezandleni zethu. Ngiyabonga. Umuzi omusha omkhulu. Phela sobe sesi-afforda ngizobe sengisebenza futhi nami. Sihlala kahle. Sikwazi nokuthi siyofunda sobabili. Nje sosikhethela nesikole esifunda kusona. Ngathi ngithanda lelo phupho. Ah, phela angifuni ukuthi uthathwe abantu. Ngifuna ukufunda nawe nje. Sabe siqedile nesikole. Yini nje kumele siyiluze. Ayikho. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Awukwazi phela ungishiya ngedwa la. Hayibo. Hawu. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu nje. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze Simo sami. Kwenze njani uhamba nje? Hey, akusilutho. Ukukhathala nje ungathini. Baba. Hayi bafo wani. Baba. Uma kuthiwa kumina mbulale nje. Baba. Umbulali wena. So, ngeke. Mbulali. Eh, nangu umbulali. Mbulali. Hey, mina lento ayisangakheli umqondo. Basho kanjani odokotela ukuthi anginangane? Emva kwesikhathi esingaka ngilindile, 14 months uphelile ngilinde lo mntwana ukuthi aphume. Anginamsebenzi, sengihlale ngihlele egcekeni. Yonke nje into yami angisaqondi, angisazazi ngisho nokuthi mina ngubani. Yazi, to be honest sithando sami, mina ngiyayiqala nje le nje. Ngididekile, angazi ukuthi kwenziwa njani makunje. Nanokuthi Angikaze angi-understand nje, angi-understand ukuthi basho kanjani ukuthi anginamntwana. Like bengimlindile lo mntwana, ngiphelelwe umsebenzi, angisasebenzi nje. Ey, nawe lokho angingenzi ukuthi ngizizwe ngingcono. Ayikho nje into ezongisiza manje. Ngidinga lo mntwana ephumile lana. Hawu. Yabona kusasa. Kusasa nje sizovuka ekuseni sihambe siye komunye umama, I'm sure ukuthi uzosisiza. Angisaboni nje into ehlule odokotela. Umuntu ongafundile ngangenzelani? Nawe uzosisiza hlisa umoya. Uzosisiza mama. Hawu. Yonke into yami Kuthiwa uyasebenza lo mama. angisazi ngempela manje ukuthi ngenze njani. I'm telling you, kuthiwa uyasebenza mama. Ngizoya nje phela ngoba akukho okunye engingakwenza. Ngiyadinga ukulazi iqiniso nokuthi lo mntwana aphume lana. Hawu uzophuma. Sengizophuza nezimbiza manje. Hey, Uzophuma hlisa umoya nawe. Hlisa umoya uzophuma nje. hey nawe ungeke futhi. Ayikho nje futhi nento engiyibona seyihlalele la. Asambe ngidinga nokuyophumula futhi mina. Hawu. Ayasambe mama. Ungahlali phansi asambe. Futhi nje angazi noma lento esiyalungisa. Asambe izovela. Ufathile ukhewe imoto lapho nebuko nkosi yami. Sana sami ngiyacela sambe ngenyawo. Hey, funa noku-exercise nje. Mhlawumbe iyo lento edala ukuthi ngingabe kusateteka ngisho nokuteteka nomntwana. Asambe ku exercise. Njalo imoto njalo nje njalo imoto. Asambe. Hayi mntanami. Kodwa intombi endala madoda. Yini le mntanami? We mama, usho ukuthi ngoba ubona ukuthi isisu lesi. Akho ngane la mntanami. Usho ukuthini ukuthi akho ngane? Ngina 14 months manje ngikhulelwe uzongitshela ukuthi anginangane wena. Akukho ngane la mntwanami, isiqalekiso lesi. Isiqalekiso sasenze njani lesi? We ma, siyaphuthuma abantu Uthini ugogo esinamkhona uma ethi akho siyaphuma ngane la? sicela siphindele abantu ahlule Nkosi yami anginangisho amandla. Oh, mntanami. Khumbula ingane yomfazi owadlala ngayo. Fanele ubuyele kuyona uhambe uyoxolisa kuyona. Ingane umfazi adlala ngayo. Hayibo. Hayibo. Baba abantu. Wewe. Wozolekelela, wozolekelela wena. Ufuna manje lokho. Bhuti, Wozongilekelela, wozongilekelela, wozongilekelela. Kwenzakalani futhi la? Hayibo. Kwenzakalani bafo? Kwenzakalani? Ngekuphi? Imanga mfowethu. Why ngigqoke Hey, kanje? hey. Ya bhuti. Lalela. Usatha lesithombe. Mawami lo. Sukuma, sukuma hey. Uma lo. Hey, akuyena uma wakho lo mama. Usatha lesithombe. Hey wena hey. Usatha lesithombe. Oledi leli washo isithombe lo muntu lo Hey angimazi. umalo, nami, hey yabo. hey wena hey. Umalo. Hey. Usatha lesithombe. Hayi. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Bengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu nje. Sengaze ngicommit suicide. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngicommit suicide. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda Makumele siyeke, kumele siyeke. Makumele siphushe, kumele siphushe. King loluthando. Ngiyasola ukuthi wangidlisa intando. Ngiyafisa ubatshele kini. Awusoze waphuma kimi. Ungenza ngizibuze imibuzo. Ngigcine ngathola inenzuzo.